angami uNkulunkulu kule ndawo ngokujwayela, kodwa uNkulunkulu makube uwe baba wethu namandla okhulumayo egameni likaJesu phila kuze phakade. Amen. Siyabonga bazalwane. Sesivulile ngithi bazalwane. Praise the Lord. Ngizocela sifunde wesine egameni likaJesu. Haleluya bazalwane. Siyafunda incwadi ngokaLuka chapter 23 uverse 34. Fundeka kanje. Kepha uJesu wathi, Baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Babelana izingubo zakhe, benzalana inkatho. Haleluya. Bongizwe Ntombi. Babizwe lakho liphilile uNkulunkulu wethu ongcwele nangalesi sikhathi niphefumulelwe nguwe uNkulunkulu wethu ongcwele umgcotsha wakhe samile ngizwi lakho uNkulunkulu wethu onamandla mufihle Nkosi egameni nasegazini lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Ngiyabingelela bazalwane, ngiyabingelela the man of the house egameni likaJesu, abagcotshwa bonke abakhona, abaphathi bemfihlakalo egameni likaJesu, ibandla lonke ngokwehlalo singamshayela uNkulunkulu izandla bazalwane. Ngicela ukungabingeleli ngeorder bazalwane ezothatha isikhathi nxa ukuthi nginikezwe only 10 minutes ngila. Amen. Nginikezwe only 10 minutes. Now ke bazalwane la sesifunde khona ngicabanga ukuthi bazalwane ayidingi nesambulo esikhulu. Ayidingi nesambulo esikhulu. Uyabona makungathiwa nje ngempela siyithatha ngokukholwa, bengashumayeli bengavele lifunde izwi ngihlale phansi. Amen. Ngoba lento ayikhulumayo uJesu la ithini ngamanye amazwi ithi ukubuyisana. Masikhuluma ngeforgiveness noma masikhuluma ngegama elithi forgive, leligama leli lisho ukuthi uma ubune enga, lisho ukuthi legama lisho ukuthi ngipholisa ienga noma kwienga yami enginayo angabe senza okubi. Kahle kahle igama elithi forgive lipersonally alikho ngalowa muntu lingawe. Haleluya. Ngisho ngaku-Google ngisho ngaku-Google ishaphi ulitholephi, but igama elithi forgive lento ingawe isho ukuthi kwienga yami enginayo angingenzi lutho olubi. Ngamanye amazwi uma ngilimele, uma ngixola noma ngikhuluma ukuxola, angilungisi lo muntu, ngizilungisa mina. Awu haleluya. Lento le uJesu uyithathaphi umuntu uxabenephi noNkulunkulu. Masibheka from eqaleni, from Genesis, umuntu uxabana noNkulunkulu. uNkulunkulu ubeka ensimini yase-Edeni, ubekela umuntu, uyamdirect ukuthi enza la lokhu kulime, angisezuyilanda eqaleni ngenxa yesikhathi sethu, la idla, la ungadli. Haleluya. Umuntu ke uxabana kanjani noNkulunkulu? La khona esethu uNkulunkulu, la idla, la ungadli. Bese sekufika isithu uSathane siyambuza umuntu ukuthi ushilo yena uNkulunkulu ukuthi ungadli. Azi kahle ukuthi uNkulunkulu ushilo. Alibonga amali kaJesu. Haleluya. Ubese umuntu ulahla izwi likaNkulunkulu, uthatha isithelo ekuthiwa akangasidli, wenze njani bazalwane? Uyasidla. Haleluya. The time ethatha isithelo ekuthiwa akangasidli, automatically uyaxabana noNkulunkulu engashonga ukuthi ngicela ukuxabana noNkulunkulu manje. But the time enza into ephambene noNkulunkulu, wenze njani?
uxabana noNkulunkulu na umuntu ke uhamba nesono sekufika la khona umuntu engasahambi ngokuthula noNkulunkulu bese kuzoba khona indoda ekwakuthi uAbraham eyalalela izwi kaNkulunkulu mayizala izala izingane bese izala kuze kufika la khona izala indodana ekwakuthiwa uJoseph. Angithi bazalwane yazala indodana ekuthiwa uJoseph eyinamaphupho. Uma inamaphupho le ndodana iphupho lakhe labese lamkhatha nezitha ngoba iphupho onalo liyakhatha nezitha. Kunabantu abathunjiwe basebumnyameni babheka ukuthunjwa kwabo kanti ukuthunjwa kwabo nokushawa kwabo abashayo ngoba beshaywa. Usathani uzokwakha izondo kubona ukuze bangafinyeleli kwidestiny yabo. Lithi iBhayibheli wathi mangabe lahlwa zase zimthatha izitha wayofakwa wasiwa eEgypt. Sengiyithi nje bazalwane wayeseyofakwa eEgypt. Uma yofakwa eEgypt lithi uNkulunkulu wafike wanobuhlakani lapha kulela lizwe wabese uNkulunkulu wamnikeza amandla. Alibonke amandla kaJesu. Khona into engiyithandayo ayenza uJoseph, abantu abamthatha abamdayisa akazange abazonde kodwa wathi mayifike ekuthunjweni la ethunjwe khona waqhubeka nephupho lakhe, waqhubeka nento uNkulunkulu amnikeze yona. Wathi noma bekufanele ngibazonde kodwa ngizubazonda. Into engizobambelela kuyo ukuthi kunento uNkulunkulu ayibeke kumina, lento uNkulunkulu ayibeke kumina uma bengingabamba yona izongikhipha eGibhithe. Khona nibazalwane lithi iBhayibheli bathi mabeseGibhithe kwacaca ukuthi ubuhlakani balendoda bukhulu kakhulu wabese wahlukanisela. Lithi iBhayibheli kwakunedolobha isentini yakhona eGibhithe ekuthiwa iGosheni. Kwasekucaca ukuthi lo indlela ahlakaniphe ngayo kwehlukile kwakhe, Jesus angeke asahlala kule ndawo. Lithi iBhayibheli kwasethi kuthiwa muthatheni niyomhlalisa eGosheni, niyomakhela umuzi omkhulu eGosheni ahlale nabantu abaphezulu. Remember, let me tell you, lo muntu esikhuluma ngaye uthunjiwe. Lo muntu esikhuluma ngaye umuntu ekufanele ukuthi ubamba amagqubu. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Let me tell you tonight, kunabantu abakulimazile empilweni yakho kodwa ngithi namhlanje awungafocus kubona, focus kwidestiny yakho bese uNkulunkulu eyakuthatha eyakuphakamisa ekudlisa namakhosi. Kukhona abantu abakuhlukumezile. Glory to Jesus. Kukhona umuntu okuhlukumezile. Siyazi ukuthi kunensizwa eyayikuthanda nawuyithanda yakumithisa yabe seyashaya yachitha kuthi angizothi kuleli Phasika. Haleluya. Awungabuki yona ukuthi ayizondlanga izingane zakho. Glory to Jesus. Kunabantu abalahlekelwe imishado. Praise the Lord. Abafiki la kufanele bafike khona. Hallelujah. Banaki pain. Glory to Jesus. Now bazalwane lithi iBhayibheli kwafika ke la uNkulunkulu ese decide ukuthi ngiyabakhipha abantu bameGibhithe. Mawufunda lapha ku chapter 12 ku Exodus wayesethi uNkulunkulu njengamanje ngicela nizahlunenze kanje kunento ekufanele niyenze ngoba ngifuna ukuzohamba la eGibhithe. Ngifuna kukhona into engifuna ukuzoyenza ngoba uNkulunkulu mayesehamba uNkulunkulu kulonda wasuka ezohamba kuyona kusuke kukhona into ezokwenzeka. Praise the Lord. Na uNkulunkulu uthi ngicela nenze kanje nihlaba iwulu. Praise the Lord. Nihlaba imbuzi noma nihlaba imvu engenacala. Glory to Jesus. Bese niyayosa nidle ngalo losuku. Praise the Lord. Mayingananeli nithathe nakomakhelwane. Praise the Lord. Ngoba bazalwane inhloso kwaukuthi kube khona ini bazalwane ukubuyisana. Ngoba wazi ukuphuma ebugqileni ungabuyisananga noNkulunkulu kuqala. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Now lithi iBhayibheli. Now lasifunda khona
uJesu semthini wehlazo uyivu. Praise the Lord. Ngoba kwabonakala ukuthi noma ibingahlatshwa le kodwa yanele, kwafanele ukuthi asithengwe ngenani eliphakemeyo, inani eliphezulu, ukuze sibuyisane noNkulunkulu. Ukhona into eyodwa abangaze ngaba-understand uma bembethela, ukuthi wayezofeza ukubuyisana. Awu haleluya. Wayezofeza ukuthi kubuyiswane. Na uJesu esebona ukuthi abayi-understand le nkonzo engize ngayo. Praise the Lord. Wathi uJesu no, angizukubuka ukuthi benzeni. Yebo bangikhaphelile ngingenacala, kodwa lokho angizukubuka. Mina ngizophikelela ukuthi ngifeze, fanele ngiqede, ngoba kunabantu abangafinyeleli la kufanele bafinyelele khona, ngoba banamandla okuzethula emthini, kodwa ukuthi namhlanje angizothi sengithandaza sengivala. Glory to Jesus. I know ukuthi ushayekile. I know ukuthi kunabantu abakuhlukumezile. Hallelujah. Nabantu laba lezinto lezi zokuphakamisa zikubeke phezulu, udle namakhosi. Into edala ukuthi uJesu afinyelela azafikelela ezweni lesikhombisa, ingoba wathoba. Glory to Jesus. Ingoba wathoba. Wayengazethula uJesu esiphambanweni, kodwa kafanele ukuze imishini kaNkulunkulu ifezakale. Akaqale akhuxolo phakathi kwalabantu. Sizomuza uJesu ethi Baba bathethelele, ngoba bayazi bona into engizele emhlabeni, ngoba mina I understand my mission. Ngizobayeka bayifeze indaba uyifeza as long imishini ifeziwe, ngishayiwe, ngiyavuma, kodwa imishini angikayiqedi. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Uyinkosi ephakeme, uNkulunkulu ongcwele, uyinkosi enkulu, unguNkulunkulu wabonkulunkulu, ungumbusi wababusi, uyinkosi emaphakadeni, ungosihlalo sakhe sobukhosi, simile kuze kube phakade. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla onke. Wakhuluma kahle Nkosi emini, wakhuluma intando yakho, wakhuluma kahle Nkosi emini, wakhuluma inhliziyo yakho. Siyabonga, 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 siyabonga. Ngibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela abaholi bonke, obaba bonke, omama bonke, abantu abasha, worshipers, ama Kingdom Kids, keyboard player ngegama likaJesu. Amen. Omphambi kwenu uAsanda ngwakamkhizi umntwana kaNkulunkulu, usindisiwe egameni likaJesu. Bazalwane, sizofunda ezwini lesibili. Uma ngabe ukhona osetholile, ngiyacela ngifundela uLuke chapter 23 verse 42 43. Amen. Siyafunda bazalwane incwadi ngokaLuke chapter 23 siqala verse 42. Sasa sithi, Jesu ngikhumbule nxa usufike embusweni wakho, wathi kuso, ngiqinisile ngithi kuwe, namuhla uza kuba nami eparadise. Amen bazalwane.
lithizwe lenkosi. uJesu mangabe beyombethela esiphambanweni wayengayedwa, kwakukhona izelelesi ezimbili ezazikunye naye. Suthi-ke bazalwane, iselelesi ngapha, iselelesi ngapha, uJesu phakathi nendawo. Before ufike la esithi khona iselelesi Jesu, ngikhumbule nxa ufike embusweni wakho kuthiwa esinye esinye seselelesi sathi kuye, sathi kuye, wena uKristu na, zisindise kunye nathi. Ebese uJesu ngakaphenduli, masinyane siyaphendula. Lesi sinye sithi, nawa umesabi uNkulunkulu, ingani ukulokhu kulahlwa na? Thina kambe ngokufaneleyo ngokuba samukela ngokuba samukela okulingene nesikwenzileyo, kepha lo akenzanga lutho lubi. After ukusho kwaso kanjalo, sibe sesibheka kuJesu sithi, Jesu ngikhumbule nxa ufike embusweni wakho. Bazalwane, nama ngazi ukuthi ngifuna ukuthini, kodwa ke izwa kulone lami likaNkulunkulu ngizodedela yena asho ukuthi ufuna ukuthini namhlanje ngale ndaba. Uma ngiyifunda le ndaba kuyafika kumina noma umoya ongcwele uyangambulela ukuthi bazalwane, ukuze uJesu akukhumbule uma sesembusweni wakho, noma angiqalela uDavide eyinkosi, he was not perfect, but inye into ayehlalelanda ngayo inhliziyo kaNkulunkulu, repentance. Bazalwane, ukuphenduka ngaso sonke nje isikhathi, ukuphenduka iyona nto uDavide ayelanda ngayo inhliziyo kaNkulunkulu. So ngiyabheka ukuthi naso leselelesi kwabiza ukuthi siqonde noma si understand at that time ukuthi lona kanalo icala, lona kenzanga lutho olubi, kodwa thina sila ngenxa yesikwenzile, sikulesi siphambano futhi sisifanele ngenxa yobubi esesibenzile. Kodwa lo akenalo icala, futhi engathi leselelesi uma sikhuluma lamazwi ukuthi namhla umnxusa ukuthi azakukhumbule uma efika embusweni wakhe. Haleluya. Bazalwane, izwe sikulona impendulo kaJesu. uJesu uthi ngiqinisile ngithi kuwe namuhla ngiza kuba nawe paradise. uJesu akasho ukuthi kulungile mhlambe kusasa, kulungile mhlambe masuyekile ukona, kodwa uthi namuhla ngoba uyinkosi enjalo, uthi uma sizivuma yena uthembekile. Bazalwane, Haleluya. Jesus. ngiyithanda impendulo kaJesu. Bazalwane, ngiyabheka ukuthi mhlawumbe omunye ubengathi ayi imasilinde mhlawumbe sibone ubaba, mhlawumbe mangabe sengivukile ngizobuya ke ngizokulanda, kodwa uthi namuhla. Amen. Haleluya. Ngoba uyinkosi enjalo, uma uphenduka manje, Hallelujah. ukubamba ngaleso sikhathi ngesandla angene nawe eparadise lika baba. Haleluya. Jesus. Akalindi kusasa, akalindi futhi ukuthi kuze kuphele inhlungu. Haleluya. Esakusisiphambano uyaqinisekisa thi namuhla, Haleluya. okusho ukuthi ngaleso sikhathi uthi namuhla. Yazi ngiyayibuka bazalwane indaba yenamhlanje, indaba yenamhlanje uyabona
kukhona izinto othi uma ngabe uyilindile ubona ukuthi ayilokho mhlambe uma sengikulinde iviki sekuyisikhathi eside kakhulu, uma sengikulinde izinsuku ezimbili sekuyisikhathi eside kakhulu, kodwa namhlanje ubungalibekezelela. Ngoba uma uphenduka namhlanje noma uma ubheka kuye namhlanje uJesu, noma kulesi sikhathi uJesu uthi akakukhumbule. Haleluya. Uyaqinisekisa ngeqiniso futhi lokuthi namhlanje lithi izwi lakhe yena akasiye kumuntu ukuba ngaqamba manga sithe sisami ngaphandle. Ngezuma uma mkhangile ethi uJesu sesiphambanweni wayekumoya bazalwane, uthi uJesu sesiphambanweni wayekumoya, wayengasiyi umuntu nje. Haleluya. Angazi ukuthi when isiphambano sithwele usibona sikulingele noma sikufanele yini. Haleluya. Kodwa ikhona into obungayenza ukuze ukhululeke nakusona. Ikhona into obungayenza ukuze uJesu akukhumbule. Haleluya. Jesus. Ubungabheka kuye ebese uthi Jesu ngikhumbule. Yeah. Ubungathumile esiphambanweni sakho mhlawumbe seyinkanuko zobusha, kodwa ubese uthi Jesu ngikhumbule. Haleluya. Impendulo ithi namhlanje, namuhla. Jesus. Haleluya. Ubungawasho lamazwi mhlawumbe umile esiphambanweni sakho samanga, ubungawasho lamazwi mhlawumbe umile esiphambanweni sakho senhlebo. Haleluya. Ubungawasho lamazwi mhlawumbe umile esiphambanweni sakho sokuba umzalwane ongathembekile kubantu ngisho naNkulunkulu uqobo uthi Jesu ngikhumbule. Haleluya. Angisazi isiphambano sakho, kodwa into engiqiniseke ngayo ngenxa yokuqinisekiswa yizwi ukuthi yena wayengenacala, wayengenzanga lubi, kodwa wena kusukusona esakhe isiphambano esilingene wena. Haleluya. Usukusona esakhe isiphambano sokona kwakho ubungasho uthi Jesu ngikhumbule. Oh, haleluya. He does not say tomorrow. He does not say next week. He does not say when I resurrect perhaps. He says namuhla. Haleluya. Futhi kusho lokhu ngeqiniso. Ngoba umeqala uthi ngiqinisile ngithi namuhla ngizokuba nawe paradise. Haleluya. Ubungakusho lokhu usesiphambanweni sakho sokuba umdumisi ongadumisi ngomoya nangeqiniso uthi Jesu khumbulo. Jesus. Haleluya. Ngeqiniso uzothi namuhla. Jesus. Haleluya. Ngibuke ngazi ukuthi bazalwane, the reason why, or the main reason why lezelelesi zazikhona mhlambe ilento yokuthi kakumele kubonakale noma kakumele abantu angazi bazalwane ukuthi ngifuna ukuthini, kodwa mhlambe ilento ukuthi kakumele si understand ukuthi ukuze uNkulunkulu asikhumbule kumele sazi thina kuqala ukuthi thina senzile olubi. Kumele si understand thina kuqala. Ngibuka ngazi ukuthi bazalwane kakumele kufezekiswe lento yokuthi uma ngabe umzalwane iyodwa into esizayo ukuthi uJesu akukhumbule noma uNkulunkulu akukhumbule ilento yokuphenduka bazalwane. Uwena understand isiphambano sakho, uwena osaziyo mhlawumbe isiphambano sakho sokunganikeli nje na kahle, kodwa uma ufisa ubungasho ngeqiniso uzothi namuhla ngizakuba nawe paradise. Haleluya.
eGolgotha esivulela indlela esibekela ukuphila bayede dwala lensindiso yethu, bayede mnikazi wokuphila kwethu. Ungcwele wena wedwa, uphakeme, uyinkosi epheleleyo. Nguwe izolo, nguwe namhlanje, nguwe naphakade. Ingcwele inkosi yenkazimulo, ungcwele umafunga angajiki. Wena wedwa ohlezi esihlalweni sakho sobukhosi esiyizulu, umhlaba isenabelo sezinyawo zakho. Sesikhona la ngalokulunga, sesikhona uNkulunkulu wabo uNkulunkulu. Impela ungefaniswe nabanye onkulunkulu abakhonzwa ngabantu. Wena wedwa unguNkulunkulu ophelele, osuke enkazimulweni aye enkazimulweni. Wena wedwa waqheliswa ngomqhele wameva, athi uIsaya wawungabhekeki ukuba sikubuke egameni likaJesu waseNazaretha, athi wawulinyaziwe, athi wawushayiwe egameni likaJesu. Inkosi yenkazimulo nasemini uyakhazimula. Wena Nkulunkulu wabo uNkulunkulu, amehlakha yaluza amalanga bomlilo. Wena Jesu owashawa ngenxa yehlazo lethu, walinyazwa ngenxa yobubi bethu. Impela ukhona uNkulunkulu ophilayo, impela ungongcwele kaIsrayeli, athi obhala ingubani lenkosi yenkazimulo egameni likaJesu waseNazaretha, umuntu uKristu Jesu owahlatshwa ohlangothini laphalala igazi namanzi. Egameni likaJesu siyaphephela, lona lodwa igameni namandla. Simelo kulidumisa, sisho njalo, sisho njengamakherubhi namaserafi, athi ungcwele uNkulunkulu. Ashashintsha imibala, athi ungcwele, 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 ungcwele. Wena wedwa uNkulunkulu wethu onamandla, ophethe amandla negunya, egameni likaJesu waseNazaretha siyaphephela. uNkulunkulu wethu engcwele siyabonga, uNkulunkulu wethu onamandla, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, inkosi manje naphakade, amen. Ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Cela ukubingelela nje abefundisi bonke ngehlalo zabo egameni likaJesu. Nama ngikwazi ke bazalwane ukubingelela ngegaba, so ngibingelele nje nama worshippers ethu, ngibingelela omama, ngibingelela obaba, intombi insizwa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelele iBMK egameni likaJesu waseNazaretha. Siyabonga nje ukuthwetshula egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bazalwane, umama Jola omephambi kwenu, umntwana kaNkulunkulu, ngiyakholwa egameni likaJesu waseNazaretha nami ngayikhethela nje uJesu, angiphushwa ngamuntu, kodwa ngenxa yokubuka ukuthi impilo yomuntu ongena Jesu ifana nento efileyo egameni likaJesu, ngase ngiyikhethela ukwamukela uJesu ngiyintombazane nje, ngizihambela indlela zami, kodwa isandla esinamandla sangibamba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bazalwane, ngiyacabanga senivulile ngokukaJohana 19 ivesi lesithathu egameni likaJesu. Ngiyacela nje ungifundele sise egameni likaJesu. Kuthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona, wathi kunina, mame, bheka indodana yakho. Wayesethi kumfundi, bheka unyoko. Khuleka sisi. Babizwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele liphefumulelwe nguwe. uNkulunkulu wethu ongcwele nakule ndawo, uNkulunkulu wethu onamandla, akekho njengawe Nkosi. Wena wedwa uyinkosi efanele Nkosi ukuphakanyiswa, wena wedwa uyinkosi ebusayo nantizwi lakho. Qhubeka Nkosi usakhuluma kule ndawo, qhubeka Moya Ongcwele, ungathuli ngezwi lakho Nkosi, dabula uNkulunkulu wethu ongcwele ngezwi lakho, fohla njengamanzi amaningi Nkosi ngisho enhlizweni zethu. Umuhle ke dwala lensindiso yethu, akekho njengawe. We thank you Jesus, amen. Hallelujah.
Haleluya bazalwane. Moya ingcwele phakathi kwethu ngiyambingelela egameni lika Jesu waseNazaretha. Ukhona kuNkulunkulu kule ndawo ngegama lika Jesu. Lithi izwi likaNkulunkulu kuthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona, wathi kunina, mama bheka indodana yakho. Wayesethi kumfundi, bheka unyoko. Kusukela kuleso sikhathi umfundi loyo wamisa kwakhe egameni lika Jesu. Bazalwane, ngiyabuka uJesu into eshiwo ubaba uMhlanga yokuthi uJesu wayazi imishini wayekade izele emhlabeni. Although uMaria wayetshena ukuthi umntanakhe, kodwa wakhohlwa ukuthi uJesu uNkulunkulu kuye egameni lika Jesu waseNazaretha. Lokho kufakazela lapho ukuthi uMaria wayenale yanto nje ukuthi nje undodana wami lona ngoba ngimzalile egameni lika Jesu waseNazaretha. Kodwa uyabona uma laphayana elekhunjaneni la khona kuJohani, uma kunomshado waseKhana, kuyavela ukuthi uMaria usebenzisa le yanto yokuthi lo undodana wami and ngiyamazi uzoyenza lento le engithi akayenze, and wayenza kuJesu. Bazalwane, uyahamba uyothi iwayini alikho egameni lika Jesu waseNazaretha. uJesu uyambuza uthi, mame ungene ngani kokwami? And uyabona ukuthi uMaria akazange aza give up ngoba wayazi ukuthi undodana wakhe lo ovundle kwesakhe isisu for 9 months egameni lika Jesu waseNazaretha. But uJesu unale yanto yokuthi mina ngizokwenza imishini kule ndawo egameni lika Jesu. Uyasuka ke lapho, uyabona musumubuka kwelesingisi iBhayibheli akasho ukuthi mame ungene ngani kokwami, kodwa uthi wesifazane egameni lika Jesu, uthi woman egameni lika Jesu. Uyakuveza lapha kwelesingisi ukuthi lo owesifazane yena unguNkulunkulu kuphezulu kwakhe lo muntu wesifazane. Haleluya. And izwi liyasho la lithi umfundi amthandayo wayemi nowesifazane futhi onguma wakhe egameni lika Jesu waseNazaretha. Lisizwe lenkosi bazalwane, babemi ngakhona and ube kuthiwa babengamanga ngakhona. Ngiyacabanga, ngiyaxolisa bazalwane, ngiyacabanga ukube bakuthiwa babengamanga ngakhona babengeke bamuza uJesu into ayisho kubona, kodwa kwabiza ukuthi basondele bazoma kuyipha iphambano zaziningi. And abantu babe baningi, abanye babe supporta zona lezi lelesi cause babe against uJesu. Hallelujah. And umuzwa ezwini uJesu kubethela kwakhe waseGetsemane, uyezwa ukuthi abanye babethi zisindise besho lokho nalokho, abanye bemgcona besho izinto ezahlukeneyo. Omunye kuthiwa uPilate waze wabhala wathi lo inkosi yakwaJuda. Uyabuza omunye uthi ungabhala ukuthi inkosi yabaJuda, bhala ukuthi uthe uyinkosi yabaJuda. Uyezwa ukuthi kahle kahle babengakholelwa entweni kaJesu. Kungenzeka ukuthi bakhona babekholwa kulezi iphambano, but umfundi nomama wakhe bakhetha ukusondela kuJesu. Bama kuJesu, bama esiphambanweni seqiniso zikhona iphambano. Nakhona ke emhlabeni bakhona abantu oyitshela ukuthi bayakholwa kanti bakholwa ezinye iphambano engasisi isiphambano sika Jesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ungabona sigqokile sibahle semqonzweni, uyitshela ukuthi siyakuso lesiphambano sika Jesu, siyakuyo lo Jesu walenga eCalvary, kanti cha siyela iphambanweni zethu. Haleluya, haleluya, haleluya. Uyezwa izwi likaNkulunkulu liyasho lithi babemi ngakhona esiphambanweni. Wathi kunina, mama bheka indodana. And enye into engiqaphele la kulezwi ukuthi uthi thiwa indodana wayeyithanda. uJesu ke uthanda wonke umuntu. Ngifuna ukisho lonto, uthanda umuntu ongakholwa, uthanda umuntu okholwayo, kodwa inhliziyo yakhe ihlala kakhulu kulona yamthandayo. Haleluya. Ihlukaneke lento, singabonakala ngathi siyakholwa, singabonakala ngazi ukuthi siyafana umuntu ongakholwa nokholwayo. Cha, asifani bazalwana, asifani. Cause mina ngicela uNkulunkulu uyangizwa, angizwe bese yaphendula.
ngiphinde ngilizwe iphimbo lakho lingihola. Hallelujah. Lo ongakholwa inkinga yakhe umecela kazi ucela kumuphi uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Kubiza ukuthi uzazi ukuthi umiphi. uMaria wezazi and into engeke ngiyibuke uJesu ulimele ubruised. Ulimele kodwa uthi mebheka phansi uyabona ubuhlungu obukuMaria ekhalela indodana yakhe ukuthi nayi yalenga izoshona ingishiye nguma wayo. Uyabuka umfundi umbuka ngala uyasho ukuthi nangu uyalila uyakhala ukhalela ukuthi mina uyazi besithandana naye. Uyazi ukuthi besazana naye futhi uyazi ukuthi izinto zakhe bezilungiswa yimi. Manje uswela ukuthi manje uzokwenza njani. Uyavela uJesu uthi mama bheka indodana yakho. Usemnikeza ukuthi nansi indodana okumele uyibheke because mina I'm no longer indodana yakho. Mina manje ngiyophenduka ngiyoba into engabonakala. Jesus. Hallelujah. Angeke asakwazi ukuthi kwenzeka nje kade kwenzeka azongithuma azothi azosho lokho akusezokwazi ngoba ngibuye mangivuka la nginyukele ekhaya ezulwini. Hallelujah. Umlethela indodana okuyiyona kuzoba indodana yakhe. Umfundi umlethela umuntu azomnaka. Hallelujah. Ngizothi namhlanje ungazani noJesu thatha isinqumo wazana noJesu. Ngizothi namhlanje ungasondela esiphambanweni noma ungayi-understand ukuthi ume kwesiphi isiphambano wozoma esiphambanweni esiyisona sona. Hallelujah. Hallelujah. Isona leso siphambano esohlahlanganisa indlela yakho. Ngoba ngaphandle kwaso indlela yakho ngayizishintshe, impilo yakho ngayizishintshe, uyohleza uthandaza into ongayazi. Hallelujah. Hallelujah banxele. Ngizosho njalo nje ukuthi uma uza kuJesu usondela kuye ngoba uyeza ukuthi babe seduze nesiphambano okuyisona sona. Hallelujah. Kodwa kazange uJesu azathi mina ngilimele ngeke ngize ngikwazi ukukhuluma lamazwi. Wakhuluma lamazwi ewakhuluma ngomoya nje uMadesho uma wakhuluma ngomoya bezwa nabo spiritual ongeke uzuze cause lento yokuthi ungabi kumoya uluzwa izinto zakho sometimes. Hallelujah. Hallelujah. Athi uNkulunkulu uyakhuluma ungamuzwa cause mabili amaphimba akhuluma kumuntu. Umuntu nje always hleze namaphimba awuthi wakhuluma kuyena. Hallelujah. Kubiza abantu abakumoya bazoza uJesu ekhuluma nabo besebenza izwi njengoba belenzile izwi. Uyabona indodana iyamthatha umame ngoba already siphelele nangu umame ngihamba naye ozogcwalisa lesasikhala. Hallelujah. Hallelujah. Uthatha umnyalelo utshela uba uJesu elenge esiphambanweni bawuthatha bawugona bawenza owaphi. Hallelujah. Ngizosho njalo nje bazalwane ukuthi sibheke isiphambano esimikuso. Sibheke isiphambano esimikuso ngabe sika Jesu na noma sime iphambano neyiwrong. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyabonga bazalwane. Hallelujah. Ngokuphuthuma kwesikhathi bazalwane ngibonga kakhulu nje. Hallelujah nobaba amen. Lokho elungisa lapha nalapha amen. Hallelujah amen. Elinye ivangeli bazalwane ngilithanda ngoKristu liyasifundisa. Hallelujah nje amen. Funda ukuba umntwana. Hallelujah. Siyabonga mama Mjolo, siyabonga yokhuluma kaNkulunkulu kunjena. Ngiyawuthobisa umoya wami. Hallelujah. Mawethu ngenxa kwesikhathi ngicela nje ungasabambelizeli umama umfundisi Sikhakhane eze ngaphambili egameni lika Jesu. Hallelujah. Izwi lapha kuMatthew chapter 27 verse 46. Hallelujah. Ngiyabingelela abefundisi bonke abakhona, omama befundisi. Hallelujah. Omama, obaba,
abantu abasha uSunday school abadumisa abashayi bogubhe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Bazalwane sisencwadini lana kaMateyu 27 uverse 46. Angithanda ukulibazisa kakhulu. Haleluya. Ngizothanda nje ukuba angifundele ofundayo u46. Haleluya. Mateyu 27 verse 46. Amen. Siyafunda bazalwane incwadi uMateyu uchapter 27 verse 46. Lifundeka kanje: kepha ngehora lesishiyagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eli Eli lama sabakthani, okungukuthi Nkulunkulu wami ungishiyeleni na? Babegameni lika Kristu Jesu waseNazaretha, uNkulunkulu wethu onamandla, izwi lakho liphilile, linguwe uNkulunkulu wethu ongcwele, liphefumulelwe nguwe uNkulunkulu wethu onamandla nantambama. Khuluma ngalo uNkulunkulu wethu ongcwele, sibe ngabalenzayo, singagcini ngokulizwa uNkulunkulu wethu ongcwele, sililonde enhlizweni yethu kuba Nkosi singoni kuwe. Thatha udumo somhlekazi lukufanele nezibongo zingezakho, ngayo uKristu Jesu buse inkosi manje naphakade. Amen. Haleluya. Kepha ngehora lesishagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eli Eli lama sabakthani, okungukuthi Nkulunkulu wami ungishiyelani? Haleluya. uJesu la bazalwane sekuyashintsha. Manguthi uyanothisa sekuyashintsha ukukhuluma kwakhe. Akusafani nasekuqaleni. Haleluya. Eqaleni bowuza ukuthi inhlungu akayibhekisi yena. Haleluya. Kodwa uzwela laba ebenzayo ukuthi benza ngoba bengazi. Yeah. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu wethu njalo. Kwesinye isikhathi umuntu ukenza kanti uthunywe isitha. Haleluya. Kuthi kwesibili izelelesi ziyampensela. Sithe awusindisi ngani nathi usindise. Haleluya. Uyasibona simthanda uma kuzokwenzeka izinto. Haleluya. Baningi abazalwana abathanda uJesu ngoba bebufuna ukubona izinto. Haleluya. Naye sasomkhola ukube wayekwenza lokho ngokwenyama. Enga understand ukuthi uNkulunkulu akahambi ngenyama kodwa uhamba ngomoya. Haleluya. Waluzwa izinto zakhe ngenxa yenyama. Haleluya. Egameni lika Jesu Kristu baningi angabe bala iphasikeni namhlanje kodwa ngenxa yokuthi beyafuna izinto zenyama. Bangamkhonza uma bethola imoto, bangamkhonza uma bethola imizi. Uyezwa? Haleluya. Usakhuluma nabo nje. But manje iyafika into kuye. Haleluya. Inhlungu manje iyafika. Haleluya. Ukuhlupheka manje kuyakuyezwela. Haleluya. Kuyakuyezwela unhlungu manje. Haleluya. Nawe uyezwa ukuthi khona la othi cha sengibekezela lokwanele khala enyameni. Naye bese kufika isikhathi sokuthi asakhuluma manje nabantu kodwa sebhekana yena noNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Uthi Eli Eli lama sabatha uNkulunkulu wami ungishiyelani? Haleluya. Ngikhathaza ukuthi umuntu omkhulu kangaka uyakwazi ukuthoba azothi uNkulunkulu wami ungishiyelani? Haleluya. Haleluya. Kunabantu abakwazi ukuba bezwe ukuthi uNkulunkulu ubashiye. Haleluya. Bayashumayela kodwa uNkulunkulu kudala athutha. Haleluya. Haleluya. Bayashumayela bayahlabela kodwa uNkulunkulu kade athutha. Inkinga yabo ukusarenda uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wami ungishiyelani? Ngiyakhumbula uJesu la ethi khona isidlo thowabhinca ingubo yakho wakhumbula ingubo wehla wageza abantu. Uyambona uNkulunkulu ukuthi unayo inkonzo kwehla. Phathi na yini saphakama kangaka. Noma ngabe uNkulunkulu sengekho kodwa sizwa. Si-actor sengathi ukhona kanti akekho. Sigijime ngamazwi abantu kanti yena kade asuka. Haleluya. Athoba khumula ingubo. Khumula lokuphakama kwakhe. Ngoba sihlangene ngabo. Hoy uNkulunkulu wathoba. Makuthoba uNkulunkulu bawubani wena? Haleluya. Kuthiwa wamemeza ngezwi elikhulu. Wathi uNkulunkulu wami ungishiyelani? Mawehla ngenzansi kuthiwa kwadabuka isihenqo. Haleluya. Ingakathi izwi lakhe liqhephula amadwala. Haleluya. Athi livula indlela kwasihlonga sibi. Ngoba masekukhuluma yena kuzwakala umhlaba wonke. Nabavala
iqalile kuvula iminyango ngoba kusuke sekukhuluma inkosi yamakhosi isitheke uNkulunkulu wami ngishela wavulela nathi indlela ukuba akakhulumanga kashongo ngezelikhulu mhlambe nathi angaba simile kodwa kwaze kwafinyelela kuthina ukumemeza kwakhe ethi uNkulunkulu wami ungishiyelani. Hayi bazalwane, ikhona into ezosiluzisa umbuso kaNkulunkulu ukuphakama bazalwane, siphakame nangesikhathi esirongi, siphakamele uNkulunkulu. Kana namhlanje usifundisa inkonzo yokuthobeka athi nishaya abanye sengathi bakhulu kunami. Bazalwane, hayi bazalwane, nangu Jesu afuna senze ukuze sisebenzise sibe ngamathuluzi esandleni sakhe. Haleluya. Ngoba ukwenza ngokwethu kodwa uya sebenzisa umuntu. Hayi uNkulunkulu wami ungishiyelani. Asifunda ukulalela izwi kaNkulunkulu. Mase khuluma yena akekho ngaphikisa. uNkulunkulu wami ungishiye. Kade uhamba amaphasika. Haleluya. Kuyafana. Haleluya. Awuligeji kodwa ukukhuluma kwakhe awuswa. Haleluya. Izwi lakhe awulizwa. Sekhuluma kangaka ngabantu bakhe. uNkulunkulu wami ungishayela. Sesiphakamela kangaka. Haleluya. Ayikona uNkulunkulu mekabeka into uvela ubona sengathi ungcono kunabanye. Awuyehlika. Sake uyehlika emthini ukuze uNkulunkulu akubone. Ubona ungakuboni nje uNkulunkulu ingenxa yokuphakama kwakho. Ingaka athi kwelinye izwi wabahlalisa phansi abafundi wabahlephulela isinkwa ngoba wefuna bonke abantu balingane. Yabo manje nilingana nonke. Angimbona umuntu, angimbona umfishane kodwa ngiyakwazi ukufinyelela nasemuva. Ukube bengekho hleli phansi ngabe khona osithekile. Ingakhetha uJesu. uNkulunkulu wami ngishiya. Hallelujah. Manasa. Hello. Manasa. Hello. Manasa. Longo. Sutesu. John chapter 19 verse 28. Hallelujah. Sunday school, shayi wogubhu, nomoya engcwele phakathi kwethu. Hallelujah. Indaba yami ilapha uJohn chapter 19 to 28. Safuna bazalwane uqaphele uJohn 19 verse 28. Emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke wathi ngomile. Hallelujah. Jesus. Wahazulwa ngenxa yami lewa lapha uzengizifihle
Hallelujah. uJesu wawasho lamazwi esesiphambanweni ezwa ubuhlungu obukhulu wathi ngomini. Hallelujah. uJesu angoma kanjani Jesus. bazalwane? Angoma kanjani umnikazi wamanzi? Hallelujah. Haleluya bazalwane. Angoma kanjani umnikazi wamanzi? Awakwazi ukuthaphula idwala kwaphuma amanzi. Angoma kanjani? Hayi bazalwane, angoma kanjani uJesu? Ayibonga inkosi bazalwane. Uthi uJesu kulamazwi ngomile. Bazalwane, akukho kuJesu akomele, umele mina nawe. Jesus. Kuningi sekukhulunywe la bazalwane. Ngiyacabanga ukuthi indaba iyacaca. Uthi uJesu ufuna mina nawe. Haleluya bazalwane. Uthi ngomini. Uthi selelesi samnikeza ivinini. Kubani ongathi umila nika ivinini? Sasingazi ukuthi sifezeke isicebo kaNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Nangu uJesu emini ethi ngomini. Nangu uJesu emini bazalwane ethi ngomele mina nawe. Masingake nje siphenduke. Sifikelele kwazini iqiniso. Ngoba uthena wabafela bonke. Akekho umkhathilo othi akamfelanga. Nangu uJesu emini ethi ngomini. Amen. Hosanna to the highest. Hosanna. Hosanna to the King. Singing Hosanna. Singing Hosanna To the highest. Hosanna. Hosanna. Hosanna to the King. Singing Hosanna. Singing Hosanna. To the highest. Hosanna to the Singing Hosanna. Singing Hosanna yeah, to the highest. Anibingelele ibandla likaNkulunkulu, the man of the house, ubaba uSibiya umfundisi, kanjalo nomama umfundisi, umama umfundisi uSikhakhane. Abazalwane nje bonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sikuyo ke lento so far kunento kimi ethi uNkulunkulu injongo yakhe anayo ukuthi umuntu enze njani aphenduke. Then ke umuntu akaphenduka ezindleleni zakhe but uphenduka ekubeni isoni. Because ungona manje bese uyaphenduka bese wona ngokunye, but uma wona in the sinful nature uma uphenduka ekubeni isoni, this is where you will prevent ukuthi way forward ungabe usona. Because akumsiza umuntu ukuthi one manje bese yaphenduka ngoba uzophinde futhi umuntu enze njani. Ngicela ungifundele mfowethu. Ngiyacela. Siyafunda bazalwane incwadi uJohn chapter 19 verse 30. Kwathi ukuba uJesu ewamukele uviniga wathi kufeziwe, wagebisa ikhanda wafa. Imake. Mfowethu ngicela uthandaza, ngicela ungisimade bekuthandazisa.
ukuthi izwi lakho Jesus. phefumulelwe nguwe. Yes, Lord. Yefihla umgcojo wakho singaboni ngisho unwele lakhe. Kuvele wena ngaye. Nkosi yethu ngoJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Angiphinde ngibingelele bazalwane. Sekukhulunywe kakhulu, inkosi sikhulume kakhulu and okwami kufishane kakhulu, so nje mawami uzoba keduze manje khulile. Nawo bazalwane mina la uverse 30 uthi wathi kuba uJesu amukele uvinika, wathi kufeziwe wagebisa ikhanda wafa. Then kunento engihluphayo la uma ngilifunda nje lonke from uverse from chapter 18 bazalwane, ku into engihluphayo kokuqala ukuthi imission uJesu ayekuyo wayenza ingakofezekiswa noma ingakopheleliswa. Uma uJesu bembamba bemthwesa icala lingekho, angiqale ngokuthi bazalwane, uma umuntu sonile uNkulunkulu wakubona kubalekile ukuthi aphinde umuntu abuyisane naye. Uthe umebheke emhlabeni ethi maybe uyomthola ongenaso isici ukuze loyo ezofela abonile khona engonanga akatholakala emhlabeni onjalo. Then wenza a second plan ukuthi ake ngibheke la ukuthi ukhona yini mhlasimpe engamthola. Umebheke izingelosi useyakhetha kuzo, uthi ngcono ngithathe yami indodana yehle ize emhlabeni imbathi isimo senyama ukuze izofela abantu. Into nje sayizele inyeke bafowethu lento ukuba azosindisa okulahlekile, akazelanga nokho kuzohlulela izwe, kepha ukuba izwe lenze njani, izwe lesindiswe ngaye. Now uma uPilato bafowethu le uma ngiyifundela ngaphezulu ithi kwakuusiko labo labantu uthi uma uzobethelwa sekuzoshaya iphasika lithi umuntu owayemshushisi ngaleso sikhathi wayenikeza nje igunya lokuthi ishoni nina nginikhululele noma oyedwa kulaba abazolenga. Uma uzofunda uverse 40 uzobe usuyakutshela ukuthi uJesu kukhona ayevalelwe nabo. Uma bephumela ngaphandle inkosi eshushisayo ithi ngicela ukunikhethisa ukuthi kukhululwe bani phakathi kwaBhanaba noJesu. Lithi bamemeza kakhulu bathi kungcono kuphunwe uBhanaba bese kusala uJesu bese yabethelwa. Angisazi izathu mfowethu sokubenza bakhetha uBhanaba abamaziyo ukuthi ungumphangi bese beshiya uJesu abamaziyo ukuthi uyaphilisa obekade lulamisa abantu bebhekile kodwa masebekhetha uBhanaba. Kungani isoni la siboshiwe bese uJesu uyafika. Imishini uJesu kuzokhulula abantu ezonweni. Kubonakala uJesu esendela uSathane message ukuthi njengoba ngingenile endaweni yabonayo, bheka nangu uyaphuma noma ngingenalo icala kodwa namhlanje usangokhululekile. Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Then into engiyithanda kakhulu ukuthi uJesu uma liqhubeka leli cala useyohlulelwa. Lithi iBhayibheli this man owayehlulela abantu useyaphuma uthi mina ngihlalile nalomuntu kodwa icala ngilithole kuye. Engathi kuba wayethi ngikulalelile ukukhuluma kwakhe angimthole ephutheni, ngathi wayethi ngine experience sangihlulela abantu abaningi baye esiphambanweni. Amukho lakini one experience anginayo ngakufundela. Uthi kodwa ukukhuluma kwakhe akunginiki ukuthi wonile, even nokuhamba kwakhe akunginiki ukuthi wonile. Jesus, hallelujah. Ingakho ngesibindi esebhala thi le inkosi bathi bona no bhala ukuthi kusho yena. Engathi uthi mina ngibonile uNkulunkulu kuye. Nina inkinga yena nihlalanga naye, inkinga yenu nina nikhuluma ngaye nidlula, kodwa mina ngihlalile naye and ngiyayibona uNkulunkulu kuye. Hallelujah.
bafowethu ngathi uthi isikhathi engisichithe naye nanoma ngabe sibonakala sesincane kangakanani kodwa uNkulunkulu bakhe sebumenze angahluleka ukubona icala ngoba vele icala kuye alikho. Jesu. Hallelujah. Baba Jesus. Izifezo selithi iBhayibheli uJesu wathi kufeziwe. Feziwe uJesu. uJesu bazalwane wathini? Ufeziwe. La uJesu lithi iBhayibheli kunemvimba eshawa yona. Elithi iBhayibheli uma ulifunda kahle ngemvimba ashawa yona thina saphiliswa ngayo. So imishini engakopheleli engakosi umnikazi wemishini ukuthi kufeziwe kufezwane sasinikezwe igunya lokuthi incwadi yamaqala ethu ibethi izobethelwa kanye naye nanoma isitha singafika sigabisele ngokuthi uyakhumbula wonile sesinezwe lodwa ukuthi lokho kona sekwafelwa kufeziwe Jesu. Hallelujah. Jesus. ayitholakala ngigazi elingachitheka kuze kuhlanzwe izono zabantu. Elithi iBhayibheli akunakwenzeka igazi leyinkomo neyimbuzi ukuba lingehlanza izono zomuntu kodwa kwakudingeka igazi eliyi-2 in 1 elithi iBhayibheli ngegazi likaJesu izono zethu zahlanzwa ethi nina nanikude nombuso nenziwa nakeduze ngegazi. Jesus. Oh, noma ungayithathela futhi insipheningi uthi uyosihlanza kodwa iyodwa into edingakalayo igazi. Hallelujah. Oh, Jesus. Lento uma ithi kufeziwe inani lokona kwethu kuNkulunkulu kasekwenzeke kuJesu sekupheli kahle uJesu ethi kufeziwe waphenduka yena wawinhlawulo ephelele ngezono zethu. Ngamanye amagama whenever God wants to see us ube kuJesu ngaphambili ihlo lakhe lipenetrate through Jesus esikholwa uye ukuze akwazi ukusibona. Jesus. Oh, hallelujah. There is no other prize eyayinganela izono zethu. Alikho elinye igazi elalingakwazi ukuhlanza ububi bethu kodwa kwafumaniseka ukuthi madoda igazi elifunekayo elikaJesu. Oh, Jesu. Hallelujah. Jesus. Ngoba leli gazi linamandla like lathi iBhayibheli sasingaphandle kombuso bese limention izinto ezazingaphandle kombuso. Ingakho singapenzi mfowethu ngokuba sisembusweni ngoba siyazi ukuthi senziwa sake duze ngegazi. Lento esenza ukuthi sihlangane la because uyivela igazi elachitheka emnqamlezweni. Asemaningi amagazi akachitheka kunalokho aveza the more fight kodwa leli gazi lachitheka kwaba khona ukuthula lachitheka izono zethu zahlanzwa. It is finished. Nanoma ngabe isitha sikupensela ngani isitshela ukuthi sakufeziwe uma wazi ukwahluleka kwami kodwa kufeziwe uma ungazi awufeziwe bafowethu. Uyabona uma kuzolahleka umuntu noma ke ngithi ngoba siyizimvu zedlelo lakhe uma kuzolahleka imve yodwa ipain eziwa izimvu ayifani nepain eziwa uNkulunkulu ngoba izimvu zuke zikhalela ukuthi siyamazi eworship izimvu zikhalela ukuthi siyamazi eshumayela kodwa umnikazi womuntu usuke ekhalela ukuthi lo yamphefumulo ngiyawudinga mina anginankinga nendumiso at least kungasali indumiso kodwa uma ngizuze yena ngoba madoda inkosi yethu isilindile ekhaya ezulwini. Hallelujah. Buya Twana Boya Osokulibala
uBarnaba noma wayengaba ngaphandle mfowethu kodwa bayibuka lento ukuthi uma singagcina uBarnaba bese sikhulula uJesu igazi lakhe noma lalingagobhoza kangakanani kodwa izono zethu sayingeke ihlanzwe ingakho bona babethi benza icebo kanti abazi ukuthi mission kaNkulunkulu iyaqhubeka kuzofezwa ngokukhululwa kwabafowethu ngokukhululwa kwaBarnabas usaka uNkulunkulu wambhaza kodwa usathana wathi laba ngizobakhulula kodwa ngifuna uqale ubone ngikhulula umuntu oyi-1 and I'm just imagining isitha simile sibuka ekhululo wokuqala ndisiyazi ukuthi madoda kukhona abazokhululwa abaningi abezayo kodwa manje sinawo amandla sithi siyangala kuvela igazi likaJesu sithi siyangala kuvela igazi likaJesu sithi siyangala there is a blood Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah. Siyafisa ukwenza sekuvuka izwi likaNkulunkulu elithi inkosi ngiyazi ungenza konke athi icebo lakho lingevinjwe manje isitha wazo amacebo yavimbeka kalula Moya Dwana Moya isiqumo phakathi kwakhe noJesu uthi engathi lento ayibhalayo into aseyinqume ngaphakathi ukuthi impela lo uyinkosi yawaJuda sebeyamtshela ukuthi asiyifuni leyo nto thana wena uyena othe engathi uyaphendula ukuthi kunesiqumo engisenzile ngokuhlala naye ngikhulume naye isiqumo sami is based on what I saw kuye ingakho ngimbona eyinkosi noma nina ningambone inkosi ngoba lokuyithendence ukuthi abanye abantu bembone inkosi kanjalo futhi abanye bembone ngeyona inkosi so ingakho le ndoda umikhetha it's okay sengikubone konke ngoJesu I will choose one thing before aze enzokuningi mina ngimbone inkosi noma engasuswe emehleni nami athi kimi ngizombona inkosi boya Dwana buya Ubu elekhaya Usamu Ukulibala Buya elekhaya Hallelujah. Ngithathelele ithuba ngibingelele umoya ongcwele ophakathi kwethu. Hallelujah. Ngibingelele hallelujah ngokukhethekile. Hallelujah. Ndaba omkhulu. Hallelujah. Egameni lika Jesu umfundisi. Amen. Ngibingelele bonke abafundisi. Hallelujah. Ngibingelele obaba nomama bakwabo. Hallelujah. Ibandla lonke. Hallelujah. Abadumisi. Hallelujah. Abashayela ugubhu. Hallelujah. Abantwana hallelujah Sunday school. Amen. Ngokukhethekile ngicela ukubingelela abazalwane imbokodo. Hallelujah. Intokozo, I'm so sorry, Intokozo FM. Hallelujah. Abathebuli. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Bazalwane senzele umusa omkhulu. Hallelujah. Ngihleli nje la phansi ngiyasho ukuthi akeve emaningi amaphasika ala ngaphandle. Kodwa bazalwane othina usine special hallelujah iphasika kukhona abantu abaswebulayo. Hallelujah. Hallelujah. Ake sibashayele izandla bazalwane babumhlanga neteam lakhe. Hallelujah. Iteam yentokozo ake sishayele izandla. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Bazalwane ke igama lami nguMakhuzwayo wakwaSibiya. Hallelujah. Umntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe egameni likaJesu. Hallelujah.
ngiyayisaba ke le ndawo engimkuyo. Haleluya. Siyacela ke sifunde izwi lesikhombisa. Haleluya. Elitholakala lapha ngoka Luke chapter 23. Haleluya. Verse 46. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. Thandaza ke ma. Nkosibusisa ukufunda kwezwi lakho in Jesus name, amen. Haleluya. Haleluya. Bazalwane sila ezwini lokugcina. Haleluya. Haleluya. Sisezwini lokugcina. Haleluya. Sisekupheleni kwendaba. Haleluya. Ungazi uthi lana ubone masethiwa sekuphezulu kwethuna. Haleluya. Sethiwa lehla ibhokisi. Haleluya. Sikule moment ke yokugcina la uJesu khona esesho the last word. Haleluya. Le moment le yokugcina. Amen. Ivese sale nawe uthi inkosikazi uyangakephi. Njengoba nje lehla ibhokisi kazi lo muntu uyangakephi. Haleluya. Khona ke uJesu ungazi uthi baba uMhlanga khona into ayifundisayo la kulelizwi. Haleluya. Mama uMhlanga. Haleluya. Khona uJesu ungathi khona isifundo. Haleluya. Ngoba uJesu imishini yakhe kwakuzokuphendula abantu. Even ne last word yakhe. Haleluya. Usaqhuba umnyalezo. Haleluya. uJesu lana uthi noma esephezulu kokupha phezulu kwethuna kodwa khona imessage ayishiyayo. Haleluya. Ungathi uJesu uyashumayela, ushumayela kulabantu abazokuthi mangabe befa baya kwabakubo. Haleluya. Laba basisemndenini yakithi. Haleluya. Ukuthi lalela ikhona indawo amen la kusabhimisa khona umoya womuntu. Haleluya. Haleluya. Ngathi uJesu ushumayela kulabantu abasene ngofa ngiveza umuno yini. Khona mangabe ngakholanga kona kunani baqakwe yini ngezono zethu. Haleluya. Ngathi uJesu ukhuluma nalabo abantu abanjalo. Ukusilalela. Indaba ayipheleli ekufeni. Noma ungathatha intambo uyilengise. Indaba ayiphelele ekufeni. Khona la kusabhimisa khona umoya womuntu. Haleluya. uJesu ke asanda uyayikhomba indawo. Haleluya. Ukuthi baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Haleluya. Samba nabazalwane noma amakholwa ahambe ethemba abafundisi. Even imoya yabo ikubafundisi. Athi umuntu mina ngiyazi mase ngifile kofika ezami. Ezasebhona nomfundisi wami. Uhamba lo muntu umoya wakhe akawusubmithile kuNkulunkulu. Uhambe ubeke ebandleni esebhona. Haleluya. Haleluya. Themba abakhokheli bakhe abakhulu. Oh glory to Jesus. uJesu uyashumayela. Haleluya. Ezinogcina. Haleluya. Usikhombisa indawo la kumele khona umoya womuntu usubmithe khona. Haleluya. Ukelathi izwi ene uma lendlu eyidokodo lasemhlabeni idiliswa uthi sinesakhiwo sakamoya indlu kamoya engeziwanga ngezandla zomuntu. There is life after death. Haleluya. Haleluya. Jesus. Kukhona indawo la kulindwa khona, kukhona indawo esiya kuyo. Haleluya. Haleluya. Jesus. Lalela. Musu uhamba ungayazi indawo yakho usubekephi. Musu uhamba ungawazi umphefumulo wakho after death uyangakephi. Haleluya. Ngifuna ukukhuluma nabantu abangamamukeli uJesu. Nabantu abasonto abathemba isonto. Ukuthi lalela. Ikhona indawo okusubmit khona umphefumulo wakho. Haleluya. Haleluya. Uthi uJesu ezweni lakhe mina ngiyindlela neqiniso. Yeah. Lalela kuje kuNkulunkulu la kubeka khona imoya yomuntu. Haleluya. Kuyasubmit kuyangenwa. Haleluya. Kungenwa ngobani indlela uJesu. Haleluya. Haleluya. Nankumbuzo umphefumulo wakho ngabe mangabe kuthi indaba yakhe iyaphela. Mayiphela imihla yakho. Umoya wakho usubmithwe kephi? Haleluya. Ngawo umphefumulo wakho uzobekwa phe egcineni. Haleluya. Haleluya.
nansi indawo uJesu uyasikhombisa yona. Hallelujah. Hallelujah. Ngisobisa abantu egameni lika Jesu ukuthi ake sizeni kuJesu. Hallelujah. uJesu uthe yena uyisango lokungena. Lalela, musu uhamba ungenalo isango lokungena. Hallelujah. Kukhona abantu abasisikhoza umveli nqanga sinandaba noJesu. Lalela uJesu uyisango. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Uthe uJesu ezinakhe mina nobaba simunye. Awukwazi ukuthanda uNkulunkulu kanti uJesu awumthandi. Hallelujah. Awukwazi ukuthanda uNkulunkulu uthi uyakuye kanti awumamkelile uJesu. Jesus. Oh, hallelujah. Liyini ithemba lakho nxa imihla yakho inqunye emhlabeni? Yini ongayikhipha ingaba isihlengo sokuphila kwakho? Ngoba lithi isilenkosi igazi lezimvu nelezimbuzi laphelelwa isikhathi. Yini ozokuyikhipha? Awu Jesu. Hallelujah. Noma bangakuhlabela inkomo nelundi emhlane. Noma ngathiwa ngo-12 siyakhuphula. Lalela nansi indlela enguJesu. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Noma ngathiwa umlindelo wakho bungeve umnandi kodwa ngaphandle kwaJesu. Ngaphandle kwaleli gama esinamkelayo. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Kade kwashunela empilweni yakho. Kade wawahamba amaphasika ungena ufana uphuma ufana. Uzuncome bengeve kumnandi nelabandla. Kodwa uJesu ungamamkelile. Umoya wakho uzosubmitha kuphi? Hallelujah. Hallelujah. Nangu uJesemini. Hallelujah. Nangu uJesemini. Babazalwane, uyabona njengoba sibangaka nje kangaka namhlanje. Baba umhlanga buza ngesonto ezayo next Sunday ukuthi sobe sibangaka yini. Lalela ilo mkhuba wakho. Uhamba amaphasika njalo. Kodwa impilo yakho ayishintshiwe. Awuyinikelile. Umoya wakho awusubmithile. Hallelujah. Oh Jesu. Lento yokuhamba amaphasika uthi ngoba ngiyikhona masina isikhombisa kodwa umoya wakho ungazange uze usubmithwe ayikusebenzeli. Hallelujah. Oh Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Nangu uJesu bazalwane. Hallelujah. Nangu uJesu. Hallelujah. Simemezela ngaye. Amen. uJesu mangabe uza kuye ukukhombisa indawo ukuthi yebo sewungenile ngami kodwa ikhona indawo yokuhlenga umphefumulo wakho. Ikhona indawo yokubeka umoya wakho. Isegameni lika Jesu. uJesu uyindlela eya kubaba uNkulunkulu. Lento yokudlala isonto uJesu engekho ayikusizi. Lento yokuthi ubukhona esontweni upresent uyaziwa every Sunday ukhona kodwa uJesu engekho impilo yakhe ingasubmithiwe kuNkulunkulu ayisoze yakusebenzela. Hallelujah. Khona sibabona namhlanje nasiyabagcina namhlanje bathemba iphasika elilandelayo uyobukhona yini? Hallelujah. Uthi uJesu ngashumela kuwe kusenenhlanhla. Wathi awulizwe izwi lami ngoba kuwumkhuba wakho vese ukuthi awulizwe izwi lakhe. Simemezela ngoJesu ephasikeni yena yedwa siza impilo yomuntu. Hallelujah. Ezandleni zakho baba ngiyawubeka umoya wami. Umoya wakho ngabubekephi? Isibindi esingakasongena ephasikeni uzophuma umoya wakho ungabekwe ndawo. Hallelujah. Isibindi esingakasiza sithemba ukuthi hayi impela sihamba naye sigida naye senza yonke kanti umoya wakho awubekwe ndawo. Hallelujah. Size shaya ithomoyi nawe lana usuwaze wathi hayi vese siyamazi ukhonza nasi kanti umoya wakho awukho ndawo wena awusubmithiwe ndawo. uJesu himself umoya wakho uyawusubmitha usubmithe endaweni esafe. Hallelujah. Submit your spirit. Hallelujah. Submit your spirit. Amen. Hallelujah. Iphindawo yokubeka umphefumulo wakho. Iphindawo yokubeka umoya wakho. Hallelujah. Hallelujah. Siyabingelela makhelwane. Hallelujah. Babazalwane, ayisizi lento yokwenzelana ama favor. Uyabona mangabe sesingimemile sathi woza la makhelwane. Hallelujah. Sayidonsa sangimema sathi woza la. Akusizi ukuthi baba siyabonga wazi wenza kahle makhelwane kodwa uJesu engekho.
kodwa umoya wakho uzozulazula ungenayo indawo. Nanti ithuba lokubeka umoya. Even uJesu yena qobo lakho umoya wakho ubeke kubaba wakhe. Isibindi esingasokuhamba ungasusa umoya wakho ubeke kuphi? Hallelujah. Sishumahela ivangeli ke bazalwane. Kwesinye isikhathi makushonela kube ngathi abantu bayahlukunyezwa. Hawu kodwa bakithi mangusibiya bakithi simthembe kangaka. Usengaza siphuqeka kangaka nje siqala nje ufika. Lalela bazalwane, inkokhelo yesono yingukufa. Kodwa isipho somusa sikaNkulunkulu uJesu Kristu. Asikwazi ukuthula sikiyeke sewufikile singakutsheleli iqiniso. Ngoba abanye emasantena ayikhulunywa le ndaba. Kwaziwa nje ukuthi mangabe kumumfundisi kuphelile. Hallelujah. Sibiza abantu sibabezela imission esiphezulu kwayo uthe uJesu beshiya abantu eshiya abafundi wasihambani nezizizwe. Siphezulu kwalowo umsebenzi khona kuyiphasika khona kwamazi ayisikhombisa siphezulu kwalowo umsebenzi. Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. God bless you. Waya eKolgotha esivulela indlela ewe hlekazi baba siyabonga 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 moya ongcwele, siyabonga dwala lensindiso yethu, sibonga ukwazi ukuthi nanoma Nkosi simile kodwa thina ukhona umeli wethu osixuselayo imihla ngemihla. Sibonga ukwazi ukuthi ngisho incwadi yeqala eyayisimangalela uSathana emangayo, kodwa wena Nkosi uJesu wabethela kanye nayo. Oh siyabonga Jesu, manonje ngawe, manongalinganiswa nawe, zibulo lezidalwa zonke, ubani ongafaniswa nawe. Siyabonga Nkosi engcwele, thatha udumo olufanele, zibonga zonke zinge zakho egameni lika Jesu Kristu Nkosi ephila kuze kube phakade. Amen.